Bantu baseNingizimu Afrika sesibuyile sithi inkunzi sematholeni la sibuza khona umbuzo obaluleke kakhulu njengoba sakha abafana sakhe isizwe sithi kungani abafana bekhulelisa amantombazane bawashiya kodwa bangafuni ukuthi bona bayothandana namantombazana nezingane zabanye abantu. Manje ke sila ekutheni nanguma wengane yakho usekhulelwe wayifaka ngepressure wafuna ukucontrol wafuna ukumanage. Awukwazi yini ukuzama noma ungazimisela ukuthi usuyihusband ukuzama ukuqhubeka naye ngoba seningane? Angicabanga ukuthi ungakwazi ukuzama ukuthi uqhubeke ngalo ndlela yokuhusband because awuzivumeli ukuthi noma bonke intention yakho bengayena ukuthi ube ungene lapho kuleyo category yobuhusband. Usuthwala noma responsibilities usungalindele lo so manje wena ngokwakho awukho flexible enough ukuthi uye ngala apha. Uma ngase sithi uma wengane akayifaki ingcindezi ningaqhubeka nithandane noma ingane seyikhona? Ngaba uswedi ungaqhubeka ngaqhubeka. Ingcindezi esikhuluma ngayo akuyona leyo ukufuna izinto zengane ngoba phela mangazifuna izinto zengane uzosifuna phi? Ingcindezi esikhuluma ngayo leyo ukuthi athi wena ubaba wengane yami ngisafuna uthandwe sengifuna ngalela langa sambe sobabili siye emoli iyona ke lesisile Mawucabanga lento ingcindezi unfair noma ingcindezi fair ukuthi phela ingane imazi ubaba. Phela uma wengane ufuna ingane imbono ubaba. Okay. Yes. Ungakwazi ukuyibona ingane like mhlawumbe zonke izinsuku. Yeah. Ngekhathi phela. Yeah. Hayi ukuthi manje njalo sengizohlezi like nginaye noma sihlala ndawonye manje. Ngenxa ukuthi aniyena husband and wife iyona lento yenza ungafuni ukuyibona zonke izinsuku ingane. Kuya ngenhliziyo yakho nawe mfana ukuthi usukuhloseni. Yeah. Inhliziyo yakho nawe mayivumela ukuthi ke ibile into afuna ukuba iyona uzobiyona. Kodwa mengavuma inhliziyo kuyoba nzima ukuthi na ube iyona lento afuna ukuthi ube. Uma ngase kuthiwa ni advise oma beingane labe nibashiyayo mase benezingane. Ingathini advice kwenze bangasazi? I-advise mina ukuthi into elimaza kakhulu kulabo mabengane. Ungabengane meke wamitha. Usukele ecabanga lento le asuke seyibonile kabanye abantu beshiya. Okay. So meke wamitha bana afake ipressure. So manje mefake ipressure kanti akazi ukuthi la embalekisa khona umuntu. Ecabanga ukuthi kuzokwenza lento yayenza lo muntu. Oh. So njengoba yena ebone le yanto le lapha enzeka lo muntu so naye akafuni ukuthi yenzeke kanti njengoba engafuni yenzeke kuyena ufaka ipressure ekubeni lo pressure le idusha yena iyona le emsalisana. Ungakwazini ukuthi uma wengane yakho athandane nomuntu ombona ukuthi akamphethe kahle ukwazi ukuthi uyomkhulumela kule boyfriend ethu? Hayi into enjalo phela thatha uma wengane wena umboyezi kunokuthi umkhulumela kunokuthi uyomkhulumela umtshela ukuthi anilungise izinto ngingane njengoba senibashiyile oma bengane ningajabula yini ingane zenu zithi baba komunye umuntu? Yo, dad. I ngifuna sho ngikhulumela ngomuntu ngithi akekho umunye umuntu ongathanda ukuthi abone ingane yakhe isho omunye umuntu ukuthi baba kuyona. Angeke kujabulele lokho. Yini pho eyenza umshiye uma bengane ahambe ayoqoma naye? Okay. Bathi ngibeka nje sengamshiyile. Sadinga songidinga mhlawumbe isikhathi ukuthi process kahle yonke into esekalayo manje. Sengamshiyile. Akumnandi ukubona ingane yakho ibiza omunye umfana ngobaba. Akumnandi. Akumnandi. Akumnandi.
ingane yakho nayo isikhona isibiza omunye umbhemu. Izinto ezikanjalo ziyibona ziyenzeka. Kodwa leyo nto leyo nawe ukuthi chiphi ngoba phela manje ukuzwa ingane yakho ibiza omunye ubaba lapha iyajwayela ukuthi baba. Wena kukancane igcine seyikubiza ngobaba futhi. Ngoba ikwazi kwesinye isikhathi. Ngoba ikwazi kwesinye isikhathi. So nawe fanele ube present ngempela enganeni yakho ngena. Noma ngaba nisathandana. Ube present. Babukeli lapha ekhaya sisesihlokweni esinamandla esithi kungani abafana beqhubeka nokukhuleliswa uma bengane babashiye kodwa bangafuni bona ukuqonwa amanye amantombazana anezingane. Udaba angelize liphele namhlanje, udaba oludinga isikhathi ngoba bayaqhubeka bayakhulelisa. Njengoba ngikhuluma nawe nje khona okhulelwayo uyashiwa kusasa khona ozokhulelwa ashiwe futhi. Kodwa okubalekile ukuthi asisakheni isizwe singaqhubeki nalento efana nomashaya bhuqe ngoba egcineni kosuku kufanele umuntu okhulelisile avume ukuthandana nomunye umuntu oke wakhuleliswa. Angathi naye akasamfuna umuntu onengane nomunye umuntu ngoba uzomthatha ngoba naye ukhulelisa umuntu wamshiya. Sithi ke nje inkunzi sematholeni mbukeli siyabuya ngelinye ilanga sizoqhubeka nalesi sihloko ngoba sinamandla. Siyabonga kakhulu.